Inyanga mengathiwa ayiqale ibandla or izinyanga ezinamabandla. Lezo nyanga lezo zipotent kakhulu kunabantu abanye because izinyanga sibiza ukuthi reverse psychology. Zi-understand ukuthi abafundisi basebenza kanjani, that's number 1. Zi-understand i-crowd pulling ukuthi operate kanjani, that's number 2. Zi-understand izinto zomkhathi ukuthi zibizwa kanjani, that's number 3. If wena ungakwazi ukwenza lezo zinto lezo, awukwazi ukusebenza. Manje inyanga once yathatha isinqumo sokuqala ibandla, lo nyanga iba very strong, very important. And the beauty about inyanga imiqala ibandla ayidependi kwemnikelweni wabantu, because isuke iqala lento ye-calling ukuthi kunomoya wasethongeni ufuna umuntu ozokwenza lento, bese kukhethwa yena futhi ukuthi abatholala abanye kuthiwa uba lo muntu asenemnika umnyanga kuthiwa ayimnike nalento azivulela ibandla. Ngalo ndlela you cannot contest. Mina njengoba Babu Dokotela bawujabulela ngisolo umfana ongizulu amancangisi, mangathiwa ngiqala ibandla manje ngingaphenduka i-threat kubantu abaningi because abantu abaningi baphuma kulesandla abafundisi. Bangathi Babu Dokotela besiza kuwena nje sikhuluma imfihlo ethi wena usuzocompete nathi futhi. Ngalo ndlela ngeke ngikwazi ukuqala. Ngisho ukuthi we know the drill. We know the drill. I-crowd pulling iphethwe yithini? I-third eye iphethwe yithini? Into ye-cosmic iphethwe yithini? I-order of the angelic, we understand it. Even abanye abafundisi abayazi order of the angelic, akazi ufundisa ukuthi kusuke kwenze njani ngibizwa archangel Gamaliel, akazi. Kunomfundisi ongazi kusuke kusewenze njani umufuza ngibizwa archangel Gadiel, uthena Gabriel, uthi no asisho uGabriel sithi Gadiel. Inyanga ziyakwazi lokho. Kodwa azifuni ukuthi zithi bust out, because kuzobe sengathi labantu kade sibakhulisa ku ministry sesizocompete nabo. Engisho ukuthi inyanga imiqala ibandla i-deadly by all means, because we know exactly ukuthi yini efunekayo uma ufuna ukwenza lento. I-crowd pulling icontrolwa kanjani, i-third eye ivulwa kanjani, seeds and offering wenza njani uma ufuna ukubiza i-seeds and offering. Awube thana uvuke ekuseni yoma epulpit ubiza kunento oyisebenzisayo. Babu Dokotela yini lo oyisebenzisayo? Number 1, ufuna uthole amafutha opiano. Number 2, thola amafutha enkosazana. Number 3, not enkosazana, amafutha opiano, amafutha amantendane. Mase kuzobila amafutha kuzobulo umuthi ke lona. Babu Dokotela wawesizibawujabulisa siyathobeka.